A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Abanye abantu bayazibuza ukuthi kungani ngaso sonke isikhathi ama-Muslims mangabe ehlangana noma ekhuluma nabantu noma e-address abantu athi ukuthula makube kini, assalamu alaikum. Asizenzeli, ngishilo ngathi konke thina esikwenzayo sakufundiswa isithunywa sika-Allah uMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Bekungaqali ngaye. Yabona manje ngiphethe le ndoda le nomlomo obovu, le nto engiyenzayo ngizokutshela ngayo la manje eBhayibhelini ukuthi hhayi ukuthi siyazenzela konke, sikuthatha embhalweni. Lalela-ke, ngivule incwadi kaMateyu 10 ivesi 12. Ekungeneni kwenu endlini niyibingelele. Allahu Akbar. Maningena endlini say salam, assalamu alaikum, bingelelani endlini maningena. Ngifunda iBhayibheli manje, angifundi iQuran, angikhulumi ngelokuzana kaMuhammad, ngifunda iBhayibheli. Ngintshela ngathi uMuhammad nathi usifundisile lento. Bekungaqali ngaye. Zonke izithunywa zikaMdala ayithumele emhlabeni, zonke zifundisa indlela eyodwa. Uma indlu ifanele ukuthula kwenu kube phezu kwayo, kodwa uma ingafanele ukuthula kwenu makubuyele kini. 14 Yilowo nalowo ongayikunamukela engawezwa amazwi enu anothi niphuma kuleyo ndlu noma kulowo muzi nivuthulule uthuli ezinyaweni zenu. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, kuyakuba ngcono ezweni laseSodoma nakwelaseGomora ngosuku lokwahlulelwa kunalowo muzi. Bafowethu, sizonixwayisa. Uyathanda, awuthandi, umdali utheni? Yubashiruna wa mundhirun. Finish. Silethe indaba ezimnandi nezexwayiso kulabo abangalaleli. Asilethanga izinto eziningi. Ozondayo azonde, othandayo athande, kodwa umlayezo wona sizowuthulula, sizowuletha njengoba unjalo. Asi-edi lutho, asi-subtract lutho, siwuletha njengoba unjalo. Angiphinde, akekho umuntu engimfostile ukuthi abukele ividiyo yami, akekho noyedwa. Akekho umuntu engimfostile ukuthi akabe yiMuslim noma abe yiSulumane, akekho noyedwa bafowethu. Konke kusuka ekujuleni kwenhliziyo yomuntu nasothandweni lomuntu. Angibonge.